Niyayibona leya ndoda leya. Ngisho le niyibone imile laphana esangweni lomuzi. Lo yamuza obuqamama lapha. Le egqoka ama-overall. Indoda yamadoda leya. Indoda yamadoda leya eyadela okuzazi kwayo namandla. Yaphuma yayosebenzela abantu ebakhathalelayo. Yenza isiqiniseko sokuthi bonke abantu labe bathandayo nebanakekelayo balala bedlile. Ngiyazi ukuthi njengoba niyibona nje igqoke labo siyasebenza nibona sengazi ukuthi ekhanda ayithathi kahle noma isidi uphungu nomphela. Kanti cha. Nishaye phansi kwashuqa. Hlakaniphile leya ndoda. Hlakaniphile leya ndoda. Kodwa ke ngeshwa. Uyabona ukuhlakanipha kwayo. Akulula ukuthi kubonakala. Ngezizathu zokuthi phela emhlabeni la siphila khona abantu bakujaja ngendlela abakubuka ngayo. Abantu bakujaja ngendlela bona abazizwa ngayo. Ingakho ke nale ndoda mabeyibuka bayibone ngathi ayihlakaniphe nokuhlakanipha kwayo kuhamba kuphelele emoyeni. Leya ndoda ngoba niyibona yahlinzelwe yibini umuntu ayimthanda imnakekela umfazi wayo. Namhlanje ngundingasithebeni. Namhlanje ngumtshini bethwa ngibala. Angisayiphathi ke izingane zayo. Aziyazi nokuthi iyaphila noma yafa. Izingane zawo mawuyibuza namhlanje zikusho ukugcwala umlomo. Ukuthi owethu baba simazi. Omunye wazongitshela ngeke ngize ngimdalule igama lakhe. Wazongitshela ukuthi le ngane ayikhulele etho njena ezidakelwe enganakanga lutho. Kanti mina ngizothatha ngicike. Yeah. Ukuthi kanjenga engitholele umsebenzi. Yena unento yokwenza neboss. Iloko engakuthola bhuti kwa ukuthi nasekuhlaleni la sihlala khona lento seyazi. Mina nje ngiyisilima akatsho futhi naye ukuthi kwenza kanjani ukuze angifake emsebenzini. Yeliphi iqhingasu enza ngani? Uthola wena ukuthi uma kuzakufaka emsebenzini neboss yakho. Into ethayibe njalo nje kwaba into engabekezeli. Manje ma wena uthi ingane akuyona kaboss kodwa uyayivuma le ukuthi kwakwenzeka kulale noboss. Ingane akuyona kaboss kodwa nje kuyangithusa ukuthi uNgcobo ahlale nento enkulu kangaka kube kunento ayaziye kuyena ngangitshela. Walala kodwa noboss beside ukuthi ingane akuyona. Kumitsho ngeyingaka kanti insuku. Sengaze ayenza into enkulu kanjena azangilahle nengane. Right nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhapha ekhanda ehlana sezantsi nina bakaMesuzulu kwazolithini igama lami ke uKing Sichaka ngolapha kaluqa mfoko amanxusa kancane idede lentombambe esone phambhathi imhlala amagwala malala nomunende wavuka kwifilanga inhlikihlikana ezidindikele ehlikizwa amagidango malapha ya emtubatuba nganza kwethu siyabingelela igama lohlelo angimazi baba ethemba ukuthi abantu bayafunda bayakhula futhi kulona sibingelela isihambeli sethu sosuku sizwe ukuthi ubani sawubona dadewethu. Yebo sanibona Ninja ngiyaphila. Hayi sekhona ubani? Igama lami nguAsanda. Asanda. Ngeke ngikwazi ukudalula isibongo ngoba anginayisho ukuthi sona siphi isibongo sami. Hayi nankinga intando yakhe intando yeningi njalo wonke umuntu wenza kuthanda. Okay, wayula. Njengoba ngize la ekhaya bengizocela usizo bhuti mayelana nobaba wami engingamazi. Okay. Because umama mangimbuza akangiphendula into right. Okay. And kuyimanje mina imisebenzi ngiyayithola angikwazi ukuthi ngiphumelele kahle nje ngingaze ngiye emsebenzini kakhulu even nasesikoleni angiqedile because ngoba anginayo iID. Ngenxa yesibongo esingishayayo. Sikushaya. Awukwazi ukusebenzisa kama noma athiwa ngiyakwazi ukusebenzisa mangimcela naye ungibalela imidanti ukuthi naye ubiza isibongo
sabuka ama wakhe, so Elele. into zami nje ayiphumelela, ngifuna uqamba amanga kubi empilweni yami, angikho right. Hayini. Engangokuthi mina even naseyinganeni meyikhuluma ngobaba bazo sengize ngibe ne-anger Asula ukuthi wena umazi kakhulu, nokushaya iy'ngane ke manje sengithole ngisho umntwana ke manje leke akamazi umkhulu wakhe, nginokukhiphela isibhongo enganeni ngenxa yokuthi ngidinga ifamily yami egcineni. So beside uma ubani omnye ukukhulume naye mhlawumbe ukusiza lolu daba bakhona abakulekelelayo? Ayibekho abangilekelelayo cause ngiyane ngibona ngisingekho isidingo sokuthi ngikhulume nomuntu oseceleni uma wami engakwazi ukungisiza. Eish. Wena ukholelwa ekutheni njengoba ingane izalwa uye uyena ufuna abe neqiniso ukuthi ubani ufela? Umama ubena abe neqiniso ngoba u-anti bakhe, o-anti bami kahle kahle odadewaboma wami bahlala emakhaya, iqiniso nabo abalazi. Ngabalazi kahle. So umuntu ongazi uyena uma umama wami owazi iqiniso. Nihlala naye Umngani wakhe futhi wakhetha ngisho ukuthusa uma ngaba ngimbuza ukuthi umama kade efika lana ubani umkwehlekisana naye. Balobe ngitshela ukuthi ubaba wabaleka. Iqiniso ngiyalidinga egcineni. Ukuze nami ngikwazi ukuthi ngibe nezinto zami ngikwazi ukuphumelela. Okwesiphandla kongenani iwashi lento lefakwa la esandleni. Mhlawumbe mengingafaka lona noma ngazi noma ubaba noma ngafaka ngiwashi, egcineni ngiyamdinga ubaba wami. Umbona siqu ke nje. Noma ngingasambonanga sengikhalela isibongo Sibongo. Siwasinalazalwa khona. Nethi unake mathi likhona libona. Uma ukuthi likhona nkosami, kodwa ngiyafisa nje ukwazi iqiniso. Mhlawumbe ningakwazi ukungisiza mina because umama mina akukho la ngibeka khona ukuze nami mhlawumbe ngazi ukuthi ngumuntu ophelele kephi. Ngime endaweni eyi-1. Unjani ulaka ngenza ukuthi masimbiza ngibe ngiba ready for Unolaka. Umuntu loyo phela. Kakhulu. Unolaka kakhulu. Engangokuthi nami ngize ngigcine sengikhuluma kambi naye. Eish. Uma ngithembisa induku nami ngiyamthembisa ngoba ngiyadinga. Hayi mntwana awukwazi ukuthembisa umuntu omdala induku. Ngiyazi ukuthi kurongo lokho indlela nayo abuya ngithise ngayo uma bangimbuza. Kodwa hayi indukwini ungaze ufike lapho. Inkinga nayo uyangishaya mangibuza ubaba. Awubuyiseli umuntu omdala. Umuntu omdala uhlala emdala nje. Wrong right uhlala emdala. Yebo, ngiyakwazi lokho. Ingakho sengize ngicela ukuthi ongcono cela ningisize ongcono. Okay. Siyakuzwa ungazibeke mina esandla. Sambe siyobheka ukuthi uma siyamthola kwenzakalani ngaye. Asami. Phinde sinamukeleke once again ohlelweni lethu olubizwa ukuthi angimazi ubaba. Khona la sikhulumile ke esigabeni sokuqala njengenjwayelo sesikhuluma nomuntu oyesingeni isodaba ukuyena osuke ezobika ezosho ukuthi uzokwenzani. Njengamanje sijoyinwa uma ngapha simbingele sawubona ma. Yebo. Ninjani? Siyaphila njani? Sikhona ngani ukuthi ubani? uMadlamini. Masibalikho. Yebo. Uyamazi umntwana? Yebo ngiyamazi umntwana. Asanda. Wow. Okay. Aso ngana ukuthi nangu umama ngicabanga wena ufuna umchaza ukuthi kungane la. Mama, ngiyaxolisa ukuthi ngikubizele abantu bamakhamera, ngikubize ebantwini bamakhamera. Ngoba sengizamile ukukhuluma nawe kakhulu ngikucela since ngifunda ugrade 7. Njobe ulazi udaba lokuthi ngidinga ukwazi ubaba wami. Egcineni awungitsheli wena. So sengidecide ukuthi ngize ngifake abantu bangaphandle ukuze mhlawumbe uzokwazi ukukhuluma nabo. Manje ngoba anginayo isho noma mhlawumbe ufihlela mina ngoba nakusaba kungikhombisa ubaba noma mhlawumbe ikhona inkinga eyenzeka kubaba nawe. Kodwa mina angingeni indawo. Isibongo kuphela ngisidinga noma ungangikhombisanga kubaba. Ngiyacela kakhulu mama ukuthi ngicela ungivulele isifuba namhlanje ungitshele. Noma ungatshelanga ngeke abantu abaningi ngiyacela. Mntanami Asanda ngikhulise kanzima. Ngingedwa. Ngisebenzile iminyaka ngisebenza ngikhulisa wena. Manje angazi ke mangabuza lokhu ngibuza ubaba wakho. Yazi yangikhathaza indaba ukuthi ngaso sonke isikhathi wena uhlezi ungibuza ubaba wakho. Leyo nto ayingiphathi kahle. Ngoba ngikhulise ngibambe ngamazinyo mntanami. Angazi le ndaba ukuthi ngiyenze njani kahle. Siyakuzwa lokho ma futhi siyabonga kakhulu ukuthi ukwenzile njengomzali khombisa ukuthi uqotho futhi uyayinakekela ingane yakho nayo futhi ayicomplain ngalokho. Kodwa njengomuntu owaziyo na ukuthi ke egcineni kufanele umuntu ahambe asazi isibongo sakhe ukuze nezinto ayidingayo ezokwazi ukuyithola according to into zamasiko ke nokho.
mhlawumbe naye iyona nto yenza ukuthi njengamanje acele ukuthi uyacela ukuthi umazise ukuthi ubani babo wakhe kanti kuphi inkinga. Mina indaba kababa wakhe nje kahle kahle ubaba wakhe wangishiya le ngane ngiyikhulelwe. Nginenyanga ezintathu ngikhulelwe yona. Wakushiya wahamba. Wangishiya wahamba angimazi nami ukuthi wabhekisa kweliphi izwe. Mina nje ngikhulisele ngane nje ngingedwa futhi nje anginaso ngisho isikhathi sokumbheka uNgcobo lapha ekhona. Ubaba wakhe uNgcobo. Kodwa nje angimazi ukuthi washonaphi. Wahamba wangishiya nalengane ngayikhulisela mina. Nihlangana kanjani nobaba womntwana mhlawumbe mahle ungichazele nahlangana kanjani asanda lesikhathi singakanani? Sihlalile noNgcobo isikhathi eside sihlangane eClermont lapho sihlangane khona. Okay. Ngithe mangihlezi naye uNgcobo umuntu ophila nje ngokuzama amatoho. Sure. Mina ngabe ngisebenza lapho engisebenza khona eNew German efemini. Oh yeah. Ngabona ukuthi nake ngimzama uNgcobo ayosebenza nami emsebenzini lapho ngisebenza. Njengamanye amadoda. Njengamanye amadoda. Ngitheke mase ngisebenza nawo uNgcobo emsebenzini. Sisebenzile naye kwakuhle. Sisebenza kodwa kuthe ekuhambeni kwesikhathi mase ngimtshela sahleli kahle kumnandi nganele ngomtshela nje ngendaba yokuthi ngikhulelwe waqala washintsha izinto nje zangasahamba kahle phakathi kwethu sobabili noyabantu uhambe kwaba ukuhlukana kwethu kolokho ngoba uNgcobo nje washintsha ngisho umsebenzi hayibo ngasala ke ningabangela utho nje asibanganga lutho noNgcobo phoke Ndake nazama mhlawumbe nangu phela sekhulile ukuthi nihambe naye ke nomzingela ke la engakhona ke at least amazi nokuthi nina nowabili niyafight and fight against umuntu omaziyo wona ukuthi wake waba khona nike nazama ke nje kuyombheka ke umlekelela kumntwana ukhona abantu bakubo ebengijwayele ukubabona ePhayindana ebengeke ngibuza ukuthi uNgcobo waya ngakephi la bebindlela bebemkhomba kude ngayo ngeke ngabona ukuthi angikwazi ukusuka mina ngihambe ngiyombheka lapho ngahlala ke nje ngathi hayi ngoba nginawo amandla ukuthi ingane yami ngiyikhulisele yona waqhubeka ngaqhubeka ngayikhulisela ingane yami ngathi naye uma ngabe eyithanda ingane yakhe uyovela naye kuze kube manje kangakaza vele uNgcobo so mangahle umbono mashiya amahle ombheke enhlambeni zamehlo imuphi umbuzo ofuna ukumbuza wona kuqala mina nje into engifuna ukuyazi kuyena uNgcobo ukuthi wangishiyelani nengane ngoba ngamtshela ukuthi ngikhulelwe inyanga ezintathu kodwa yena wakhetha nje ukuthi angishiye ahambe sho sokuzwile lokho kuzwayo sisi mhlambe wena ukuthatha kanjani Angifuni uqamba amanga ngihlukumezekile kakhulu ngoba kuyacaca ukuthi umama bengafuni ukungitshela isibongo njengoba ezosikhipha namhlanje ngoba naku sengifike nabantu be-TV ngiyaqala usisibongo sakaNgcobo mina kuyimanje ngizibizela uDlamini isibongo sakhe umama lesi athi naye akusona sakhe kubuhlungu ukuthi ngizwe ukuthi mina ngizalwa abantu bakaNgcobo kodwa ngathi mengizama kumama ukuthi angitshele isibongo ngoba phela isibongo uyakwazi ukuthi utshele umuntu noma athi umakhelwane akwenzele something like njenge-ID njengoba ngisho nge-ID angisakwazi ukubuyela esikoleni ngina 24 manje mangibuyela esikoleni manje bathe ngisazi isibongo sami ingane izongixoya ngimdala uthi akuyona into kaNgcobo ingane yakho kubuhlungu nje cha ngiyabuza sangile ayike into ebuhlungu njengaleyo bhuti eyibuzayo ngoba mina sengiphuma emashidini womuntu wakaNgcobo ngingazi ukuthi ngizalwa khona ngenhlanhla umntwana ngize ngamthola kwesinye isibongo kodwa awumtholanga lapha wabuya khona emashidini akho kodwa walala kodwa ngoba sengiphuma ngisho mina emagcekeni akhona kulowo muzi loyo sengiphuma emashidini nomfana kodwa ke yini bungamtsheli at least isibongo ke ngcono isibongo ke nje kuphela ngoba uyamuza manje umonakala sewusho ngiyawubona umonakalo osuwenzekile esewusho kodwa ke manje ukuthi beyingiphatha kabi nje bengafuni ngisho ukuzwa nje ngalesi sibongo sakaNgcobo bengafuni ngisho ukuzwa ngaso at least asazi ngoba intombazana even if ngathiwa bekumfana ngila ngizobona qhamuka ingane la kade izalwa kaNgcobo la wena ufihle khona isibongo
Ngiyakubona-ke ukuthi nina nobabili anizwani. Kodwa-ke at least yena asazi isibongo. Njengoba ebala ama-ID nje, yebo uqinisile kungenza ukuthi umuntu amakhelwane akaNgcobo akwazi ukuyomenzela i-ID abe ne-ID aqhubeze impilo. Ingami impilo ndawonye. Sengibuza lo wesibongo ngiyakubuzwa ukungezwani kwenu nobabili. Ya kona ngiyalibona iphutha lami ukuthi bekumele umntwana asazi isibongo sakubo, akwazi ukuthi axhumane nobaba wakhe. Kodwa-ke manje kunzima ukuthi mangabe umzali ngendlela ingane yami engihlukumezeke ngayo mina ngiwa ngivuka nayo. Kunzima ukuthi kube lula nje ukuthi ngiyidedele nje ebantwini bakubo. Nami nje lokho akungiphathi kahle. Akuyona namanje nje ngiyavuma kona ukuthi ubaba wakhe ngize ngigcine ngimtshelile ukuthi ubaba wakhe ubani. Kodwa lokho kumina nje akunginikezi ukuphumula, ukuthula. Kodwa Ngoba mama shuthi uNgcobo akangiphathanga kahle empilweni yami. shuthi mama bengeke uzungitshela ukuba angizanga la mina. Bengeke uzungitshela ngithi Cha mina bengeke ngize ngikutshele mntanami ukuthi Awu, uwaka. uyavuma. uyavuma. Bengeke ngikutshele. Ibuhlungu kodwa into yenza kumina mama. Bengeke ngikutshele mntanami ngoba Mama, mina mama, angisiboni ukuba ngale- isizathu sokuthi lokhu ufunana nobaba wakho mntanami ngoba ngikhona. Ngiyamdinga Ngiyakunakekela. Ngiyamdinga egcineni. Ngenza Ngiyazi ngakho konke ukuthi- kusamandleni ami mntanami ukuthi ulala udlile. Ngiyazi ukuthi uyangijabulisa kakhulu. Even nala amateke engiwagqokile ubusanda kungithengela wona. Ngiyayidinga into ephuma kubaba egcineni noma ephuma efamilini yami egcineni. Shuthi mama kuba mina angizanga lana boyothuka ngelinye ilanga mina sengithi mama nayi ingane umzukulu owakaNgcobo. Hey sa. Bese kube yima uqala futhi uyangitshela ukuthi nami ngowakaNgcobo. Ihlungu impilo ongiphilise yona mama ngikuncenga. Kuyimanje ngiyayibamba angazi ukuthi angenze njani. Nginasho nawe mama uyathuka ukuthi mina ngiyakwazi ukuthi ngizothe ngikhulume nawe kanje. Ngiyakuthusa lokho nginasho ngibona nangendlela ongibuka ngayo. Uyazi ukuthi mina bese ngasakuthatha notice ngenxa ukuthi njalo mangicela ngikubuza ubaba uyangihlinela uyashikila kucaca ukuthi mina endlini mina nawe siqome indoda eyodwa. Siyagidlana. Ngipheke mangaba ngikubuza ubaba ngalelo langa ngibuza ngalo ubaba ungakudla ukudla engiphekile. Noma mhlawumbe ubaba wakudlwengula wakwenzani kanti le ngaka edala ukuthi uze ungangitsheli ke mina ke ungihlebele mama Isibongo ke nje kuphela ke. ukungihlebela noma ungaqamba amanga ukuthi sawashona ngazi isibongo. Kodwa-ke asenzeni kanje nganza ukuthi ngoba naye uMapholo basemfunile samthola. Ake sizwe ukuthi yena mayiphawulela uzothi nalolu daba ngoba sesikuzwile kwakho ma. Ake sizwe kuye ngoba ngiyafuna ukwazi ukuthi indoda masivele esuka ibaleka ishiya utaku ngemuva suke kwenze njani. Asihambe simlande mashiya amahle. Sibonga futhi sinamukele again ohlelweni lethu libizwa ukuthi angimazi ubaba esigaba sethu ke lesokugcina ngci la sikhuluma khona lo daba sizwisa dengane salizisa la sisi njengamanje sijoyina ubaba obizwe nguMapholo. Mashiya amahle siyabingelela. Yebo sanibona mhlonishwa. Ninjani na? Hayi sikhona no. Cha ngiyazi usuyaziwa la sewubizwe kaningi kodwa uzethule kubantu ibani lo. Oh igama nguSipho. NgwakaMapholo besibongo kwaNgcobo. Wethu. Yeah. Uyamazi umama ngapha? Umayelana nani baba? Cha sengiyabuza nje ukuthi wakwakubona ubuso bakhe. Hayi ngiyamazi. Uyamazi. Ngiyamazi. Mazi kanjani? Uma ngihlalile naye sihlala la eNtuzulu. Njengomuntu othandana naye. Ya njenganomuntu ebesithandana naye. Okay. Right. Nje, kuye kwathi ngoba indlela ebengiphanda ngayo mina bengeke ngize ngizibize njenganomuntu oyi-breadwinner ekhaya. Oh Nje okay. endlini. Oh yeah. So uyena umuntu obenomsebenzi ongcono. Okay. Yeah. So ihamba lento wayesengitholele umsebenzi la ebesebenza khona. Okay. Maye ngitholele umsebenzi kuba ngisebenze. Sihle nje sobabili besihlala sobabili nje endlini yethu. Sure. Mangisebenza uma kuzoba nalento ukuthi uthola ukuthi manihleli namagenge ninama jokes athile yayibona noma mhlambe nidlele yayibona. Kunomfana ebesebenza naye khona lapha eLentuzeni. Ngaleso sikhathi usengitshela ukuthi ukhulelwe.
Omama. wayesethu sekhulele. Yeah. Omunye wazongitshela ngeke ngize ngimdalule igama lakhe. Wazongitshela ukuthi le ngane ayikhulele esho nje ezidakelwe enganakanga lutho. Kanti mina ngizothatha ngicike. Yeah. Ukuthi kanjenga engitholele umsebenzi yena unento okwenza neboss. Ha. Yiloko engakuthola bhuti kwa ukuthi nasekuhlaleni la sihlala khona lento seyazi. Mina nje ngiyisilima akatsho futhi naye ukuthi kwenza kanjani ukuze angifake emsebenzini. Yeliphi iqhingasu enza ngalo. Uthola wena ukuthi uma kusakufaka umsebenzi wala neboss yakho. Into ejayibe njalo bhuti. Uyithola leyo nto usevela ukhulelwe. Usevela ukhulelwe ngithiwa ngitshele wayine inyanga ezintathu. Nihlala ndawonye. Sihlala ndawonye ngaso sikhathi. Or Ngithe ngisuka ke bhuti ngoba ihlazo umuntu olenqina ihlazo. yeah. Ashintsha indawo yokuhlala futhi naye azange ngimtshele lutho. Eish. Ngoba lento yayingidla ngaphakathi. Yeah. Ingidla bhuti nanokuba nje kwasemsebenzini ngaziyekela mina ngixoshwanga emsebenzini. La engifake khona. Ngenxa lelihlazo. Ngenxa lelihlazo ngoba phela even abantu abexoxa bodwa kuba ngathi bakhuluma ngayo ngoba phela wonke umuntu wayekhona emsebenzini ngaso sikhathi wayeyazi le ndaba. So nangakuba ngithe sengisukile lapho sengeva fresh eClaywood sengisebenza khona ngoba ngashiya la ngoba sengibona ukuthi ayihlala isenhle ayisekho kahle. Mangifika khona nasengisebenza khona le Ever Fresh bakhona bangifonela bathi ingane seyavela yini sifuna ukuyibona. Uzofika lonto ke kumina ukuthi ovele njengoba kwaye kwakhulunywa ukuthi kunento okwenza neboss. Okusho ukuthi lengane vele akuyona ya. Azange ngize ngimhluphe ngave ngamshiya endlini yakhe ngoba phela endlini ngangifica yena mina ngafica ngahlala naye kuyena vele oberent. So manje yangithanda ukungihlukumeza kakhulu lonto leyo. Kancama nje ukusithe ebantwini. Ngoba even nasekhaya mina. Ngoba phela khona abantu esihlala nabo la abazi ukuthi kuqhubeka. Engazi ngoba even ekhaya basebeyakwazi lokho noma bakwazi. Noba bakwazi. Ey. Bhuti wasithethe isigaxa. So wena ngapha udume njengomuntu owavula nyamala kantona isizathu sakho yileso. Isizathu sami kwaba yileso futhi. Ngenqena nje ukubuka abantu ngoba ngathi ngiyamhlukumeza endlini yakhe ngimfice ehleli kahle ngoba phela ngamfice ehlala yedwa. Sure. Ngafika sababini sabambisana futhi nangoba nje konke uyena obekwenza. Angifuni ukuthwamanga. Nawe uyazama la uhluleke lapha. Ngiqale ngasemaTexini. Ngabuya nganetafula kwathi ubayi kuyabhetha. Ngakuhlangana. Azabonekena ukuthi hayi akangisepha entazingeni la ibesebenza khona. Kanti ukufaka nje usegumlile lapha. Ngabona ukuthi kunzima kabi ibhuti ukuncetheza emlungwini ozophinda lale nomkakho. Noba even noba kuthiwa intombi yakho. Hey. Alale abesaholela. Nidla sithebena sisodwa la. Uyayibona ke lonto. Ene futhi awuzuba na say. Even noba kuthiwa uyakuthola lokho. Ingawo ngave ngakhetha ukushiya ngoba ngase noba ngimbuka umlungu ngicasuka. Hey, ngazomzuma ngesitini mhlawumbe. Uyibona ke indaba sekuyijele lodwa ke le. Hey, ngesaba ngisho ukubuza ma. Ikhona lento la. Wamfaka kanjani ubhuti emsebenzini? Ngamfaka emsebenzini. Cha, ibona ke lokho. Sondese mic kancane. Lokho akushoyo ke kweboss akuzwa. Ngiyakweshwama. Awukwazi. Angikwazi. Into engayazi ke nje leyo. Kodwa kunani ukuthi umuntu uma uhlezi naye ukhulume naye umbuze mangabe kunenkinga ekhona phakathi kwenu. Umedana ulalele nje abanye abantu ukuthi babengeke abantu bakhuluma into eyodwa bonke. Babengeke enhloko. Kodwa awusangibuzi nje mina. Ukuthola kwakunzima ngisho ukukhuluma ngisho ukubheka mina kwase kunzima. Nakuba indlu kungakayithuli. Ngiqale ngafuna indlu mina ngisahlala nayo. Ukupha ukudla ngidle ngibe ngithola ukuthi kunzima. Sho. Uthule nesilonda ngaphakathi. Uthule nesilonda ngathi mina okungcono noba ngizithathele umthetho ngesa ngoba phela lento iyakwenza ukuthi ube nale yami engayithili. Ungathini? Ukhiphe lento ela. Abanye bayikhipha ngezinye indlela ke ezingekho mnandi. Sure. Into nje engingazange ngiyithande ngoba namanje futhi kuba nzima ngisho ukubona abantu ebengihlala nabo la ebehlala khona. Ndoda wachona. Abanye babo kabaza abanye.
abantu abazi kakhulu laba pha emsebenzini basemsebenzini. yena ke ngingazi ukuthi wayethini la kulaba abanye ngoba phela mina indaba ngiqale ukuyizwa ngomuntu esihlala naye elokishini ngizwa ngaye nje ayekezwakala lapha emsebenzini okusho ukuthi naye bekhona into abezikhuluma khona la ekuhlaleni Hey, so ngangazi ukuthi bangapha abantu abaziyo Abaziyo. ngalolu daba nje ngizohlala avela umntwana mina ngijabula ngijo wami kanti uyazi mawuzwana body into ejwayele vele okwenzeka la esebenza khona eyenziwa abantu besifazane balale no boss noma kwaqala ngaye. mangizwa kunababini awusisa ekuthiwa baxoshwa lapha ngangakafiki ke mina Sure. nabo kuthiwa kwakuyileso nangona ngena siqiniseko ngoba ngangakabikho kodwa nje the most amantombazana asebenza lapha. Fire boss. And ube nalento ukuthi kunasekushayiso sengikhona ke manje athi hayi ubizwe umnga weboss ufunayo umclean uyoza buye ngakusasa nakhona futhi sengimbona emsebenzini hayi ukuthi ubuyele endlini Awu na. Yo. nginganake ngoba phela kwakusetshenzwa umnga weboss uyafike lapha kodwa bengasebenzi khona afike laphana utholwa nje enze lonto ezincane athatha abantu abambalwa abayosebenza egcekeni kwakhe so ngithe masengizwa nasengizwa le ndaba ukuthi wangifaka kanjani emsebenzini yabuya leyanto ukuthi ube nokungena ebusuku Maye babo. adablishe besingena ekuseni sonke Yena ngene ebusuku ngaleso sikhathi ndabe ngishayela u-forklift nawo ushayela u-forklift ke lapho uthola ukuthi kwesinye isikhathi awushaya singikanye nabanye abantu bayakushiya usalayisha amanye ama-truck ulayisha amanye ama-truck bekuze kuchawo 9 kuchawo 10 akabuyi athi yena hayi ulale khona izindlu lapha ezamakotish khona apha emsebenzini athi ulale lapho athi mina sengihambile sengimthola khona futhi emsebenzini Hayi. nje kwaba into engabekezeli Manje ma wena uthi ingane akuyona ka boss kodwa uyayivuma le ukuthi kwakwenzeka kulale no boss. ingane akuyona kaboss kodwa nje kuyangithusa ukuthi uNgcobo ahlale nento enkulu kangaka kube kunento ayaziye kuyena ngangitshela Walala kodwa no boss beside ukuthi ingane akuyona. Kumitsho ngeyingaka kanti insuku. sengaze ayenza into enkulu kanjena azangilahle nengane nami ngangizama ukuthi ngithole umsebenzi ngoba uyazi ukuthi sasihlupheke kanjani naye engasebenzi naye Uyakwazi kodwa ukuyithemba kwendoda ukuthi kusesithunzini sayo. Indoda make kwafika isikhathi sokuthi izwe into ezogcicela isithunzi sayo phansi. Ikhohlwa nanokuthi kuza malini. Ngenxa yokuthi isithunzi sendoda sibaluleke kudlula imali. Ngeke ugarante ukuthi wawufunela umsebenzi. If ever umsebenzi ongayitholi, wawungawuyeka usidlulise ukuthi mhlawumbe ke indoda yakho ngalendlela. Ngoba angisho ukuthi ingane yeboss noma eyakhe iDNA ezodecide but esengilona lelo ukuthi wena uyavuma ukuthi umfake ngomzansi emsebenzini. okunzima kakhulu webhuti okunzima kakhulu ngangiyeza bakuthiwa iboss Yeah. mhlambe ulo muntu ohlanga mhlambe olithini Yes. umuntu omnyama Kanti futhi so kwakuzovele kucaca ukuthi hayi nawo umlungu mhlambe elindiya ngazasheshe ngibona ukuthi hayi mhlambe into azingaka yena umntanami ingaka ngave ngasheshe ngakhamba nje ngithi hayi okungcono angifuni ulongo ngifanisa ngenza ini nani nako wami umntwana uyobuya nako waka amashiya amahle uyobuya yena manje Ngcobo la sinenkinga ke nangusisi la uyena lokuthiwa umntwana and mayeza usibongo saka Ngcobo mayeza sitela uthi yena useka walala lo muntu kaNgcobo amacala kanina ke la sis mina ngeke angifake lapha enganeni ukuthi ingane yenze njani kodwa nje ngiyakushwama futhi kuyangidabukisa awukhulume nangibaba noma singenaso isiqiniseko phela sikazi okwamanje ngesisho ukuthi uye ngingephike singakayi ku DNA ngoba Ngithukile bengihlala kakhulu. naye impela uma wakhe umadlami nje bengihlala naye Ngibuka mina ubaba angifuni uqamba amakha. Yeah. Ngisaba nokumbuka ngoba umuntu oqhamuka namhlanje mina uthi ubaba wami bekinako ukumbona erenki. Hawu Ngimbize ngomalume athi mshana. uyamazi vele Nganginako ukumbona nakhona kuqala. da Ngathi bengifunda grade 10 kanje. Yile abengizulela khona indaba yokuthi ngithole iID. Angazi noma usangikhumbula yini kodwa nje benginako ukuthi ngimbone uyamkhumbula ngimbize ngomalume nje
kuyena kunokwenzeka ukuthi yena uyangazi ngoba phela Baningi abantu. ingane yabona futhi nje ngoba bokuthola bana sekuphuma isikolo njabe ngiqale ngasemathekisini Okay. bengiye ngithatha istaff ngabothuka nje Mm. ngithatha abantwana besikolo nje bebebaningi abantu bengibathatha ngeke ngize ngisho Manje ukuthi ngikuphelele ukuthi ngisamukhumbula Hayi akulula ngiyakuzwa ngco. kanti ingane phela zona ziyaqaphela Ziyakhula. thina asina So akumboneni kwami ngiyathuka mangaba ngizombona la ekhaya mina kuzothi ubaba wami egcineni. Mm. Kwayilento eyabaxabanisa benomama angiyazi futhi angifuni ukuyingena because ngiyingane mina. Bawuthu mina ngizobabeka icala. Yes. Yes. Ngoba ubaba wahamba umama esho ukuthi wayethwele ena 3 months. Mm. Ubaba kwakumele esezwa ukuthi umama usetetile. Mm. Eze azobona ukuthi ngabe lengane seyitetiwe Yeah, mina. eyakangcebo. kwakungelula mntanami ukuba ngifikele kulelo hlazo Baba ngiyazi ukuthi kwangekho lula. Umama ongeke phela uze kuyena endlini ngoba uthi usaba ihlazo wakufaka kulona la enanihlala ngakhona ngithi. Mm. Ukomvimba nje ekliniki kunani. Emakliniki uyazi ukuthi uyakwazi ukumbona umuntu ucela umama ekliniki ungibheke ungilalise noma iphansi ngoba umama ngizawumthemba. Ngingithathe angizazela mntanami insuku zokuzalwa kwakho ngoba phela mina ngihambe una 3 months 3 months baba. uke eswini 3 months baba. uke eswini 3 months. Uyazi ukuthi umuntu uyateta mabe eseno 9 months 10 months angithi. Njengami nje akubanga mina, into engayifaka ngabangelwa engqondweni mina. akubanga into engayifaka engqondweni leyo ngoba ngase ngizwe lokhu Uyazi ngathi ukuthi baba kuhlungu sengizwile mina ngenxa ukuthi ngifuna wena. Kwayingane lenginayo mina ngayiteta ngo11 months. Ngibanjwa isibongo esisodwa. Esika baba nala engona khona kade ngalala nomuntu okubuka baba. Kathatha ngalala nobhuti wami mina. Uyakwazi lokho baba? hey Awukwazi. ungiphatha kabi impela Uhlukumezekile kakhulu ungangokuthi mina Kodwa ke singeqinisekisa phela sisukuthi mhlawumbe oke icala selithwesena ngoba naye usenongabazana ngithi. angibathosi mina icala Ukuthi baba. Angithosi akazi. umuntu oyedwa mina icala No. ngibathosa abo2. Cha sengisho lesathi laba ukuthi akanayo isho ukuthi wena ngowakhe ngempela. Nami ayikho into engithusa njengaleyo ukuthi kanti nomama wayebuya ashendeze eceleni neboss. Mhlawumbe ke uma ngesi angisho ukuthi into ayenze right but sengibuka frustration yakho mhlawumbe ngokubona indoda yakhe njengoba iqhubeka. mina ngize la ekhaya into engasiza i-DNA test ngoba Yes. nalomuntu enikhuluma ngaye nithi Awumazi. wayeyibhosi kama mina ngimazi ngokuthi bebuye anginike lakhe ama-sweet okuphatha esikoleni Oh. noma manake ibambe lapho umalume ibambe lapho wasemsebenzini wangami uwanikwa ubani amaswidi ubaba lo osebenzela wayesebenzela umama Oh. phela umama uyeke ukusebenza laphana bengifunda ugrade 7 njengoba kuyimanje umama mina ubuwazi ukuthi umama ungikhulisa ngemali yasetafuleni njengoba ukhuluma ukuthi wena buda yasetafuleni benginetafula ngazo isikhathi azangithathena ayongifaka sekubuza ukuthi manje uyazi ukuthi kade wayeke emsebenzini wayeka mina ngifunda ugrade 7 okusahlukana phela ngalo awazi lutho awuyihluphi ngokubuza lutho futhi Manama why Bekungafiki. umsebenzi? Ngaye kumsebenzi ngoba la bengisebenza khona kwaba nenkinga. Oh. Kwaba nenkinga kwaba nama-short time kakhulu sagcina sidilizwe emsebenzini. Ngithi mhlawumbe uzothi mhlawumbe kwaba nokuxabana phakathi kwakho nomadam kaboss. ngiyadideka ukuthi inkinga ezitheni lezo ngoba phela ube isithenjwa salapha ngoba azafike nami uyena abaziwa nje ukuthi hayi nakufuneka umuntu nje le Don't uthathwa yena Kodwa ke bafowethu Even- asibambe ngokuthi ingcobo ngiyayizwa mhlawumbe asivumelane nomntwana ukuthi akwenziwe i-DNA ma right ukuze sikwazi ukuthola umntwana ukuthi akhululeke akwazi naye ukubona ukuthi ngempela ubaba wakhe nawe ukhululeke okweni nobabili seningabona nenze njalo but maku covered nangu okuyena odinga isibongo siqondile ngiyavumelana ne-DNA mina kakhulu ngiyavumelana nayo mina ngoba khona la nginankinga engibamba khona Kodwa-ke, engibamba khona uma ukuthi asazi yena ukuthi ngingayikhipha nami ukuze nawe ngikwazi uchaza ukwazi isibongo sami Kodwa- okuyisona sona uyakhuluma Pholo ngithi mina nginankinga naye i-DNA angazi-ke kuyena uma mina i-DNA noma ngingaqhamuka ithi positive already Okay. support umntanami sibuyisane nakukhona Okonakele. okwakumele kwenziwe kulungiswe. kwenziwe. Ngoba mina sekunezinye iy'ngane mina ngoba qina ndoda ezingaphasi kwakhe qina ndoda othola bathemba kwesinye isikhathi seziphandlwe ngaphandle kwakhe emdala hey uyabona nje into engafuneki engekho right ma ubona ivuma DNA
ayikho inkinga kulungile angayenza i-DNA umntwana. Ngani zakwethu nayizwela-ke mina ngifuna lokhu ngigeqa amagula angemuka ngey'ndawo ayenziwe lento sibone ukuthi la kuyenzeka nokwenzeka kwamanje babhayeni niyezwa. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy e-Black Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.